Kuthiwa ididekile umakhelwane, shuthi bengintshile umakhelwane, shuthi wayenestress umakhelwane, yazi ngiyambona. Shuthi wayedidekile umakhelwane, shuthi bengintshile umakhelwane, shuthi wayenestress umakhelwane, awungaze ngambona. Ngase ngibona ukuthi angimsapoti umakhelwane, ngase ngibona ukuthi angimlekeleli umakhelwane, ngase ngibona lento yakhe ine-suicide ngaphakathi, ngase ngibona lento yakhe ine-suicide ngaphakathi, ngase ngibona ukuthi angimsapoti umakhelwane, ngase ngibona ukuthi angimlekeleli umakhelwane, ngase ngibona lento yakhe ine-suicide ngaphakathi, ngase ngibona lento yakhe ine-suicide ngaphakathi. Lami ngesikhathi sisho kwamakhelwane, sisho la phezulu, manje ngiyazibuza ukuthi zisha ngoba lo muntu ngimshiya lesha. Ngihlezi ekamereni lami ngesikhathi sisho kwamakhelwane, sisho la phezulu, manje ngiyazibuza ukuthi zisha ngoba lo muntu ngimshiya lesha. Inja ye-808 Metro Booming, mina ngathatha ngakhulisa i-topic ngoba bafethu kade benza amamumishi. Inja ye-808 Metro Booming, mina ngathatha ngakhulisa i-topic ngoba bafethu kade benza amamumishi. Kabuyisa isithunzi samkhulu ngamagama neboshini, inkinga umoya omdaka uhlezi umile phambili emakhushini, kodwa ngesabi mpethu uvele inganga ngihambi ngedwa. Uthi ngesabi, uthi ngakhathazeki, konke kuzolunga maduze. Uthi ngesabi, uthi ngakhathazeki, konke kuzolunga maduze njena. Ngithi khala, khala makhelwane, khala, khipha yonke engaphakathi. Ngithi khala, khala makhelwane, khala, khipha yonke into engaphakathi. Ekamereni lami ngesikhathi sisho kwamakhelwane, sisho la phezulu, manje ngiyazibuza ukuthi zisha ngoba lo muntu ngimshiya lesha. Ngihlezi ekamereni.